kwathi. Abafethu nje uhlanga kahle abafethu. kahle. Uzongithanda ngeqiniso ngizokuthanda. Ungangenzi Ufana uhamba ngepolo fethu i-red flag because unani nezifo eziningi. Yini yenza intombazane ikhethe kumfana? Iswini, isavana neHeineken kuza kuphi? Uhlanga fethu kuningi ngempela kodwa fethu yabo kabhuka laphana shama bhadu siyahamba sohlangana khona yonke leyo nto lesa. Wathi this volume lapho say something come here light. Lalela-ke. Wow, say your name, face. Say your name. What introduce? Hello guys, it's a girl PM Kize from Everlem. La sikhona njengamanje bathi ngino Ndoni. Wafethu nabahle kanje nawafethu what's the occasion wafethu? Sakhona mina clock hit always always. Clock hit mfethu. Ngeke ngizothi wafethu usmall or big mfethu. Come on, tell me. Yazabuka ngilalela mina nje ngasekhaya fethu ngidumile ayikho kangaka. Abafethu nje uhlanga abafethu. Nje kanjalo ngithayizwa lento. Musa uphapha. Okay ntwana, kokumbuza umbuzo embalo nje ntwana. Okay ntwana, yini into i-red flag kwabafana? Red flag kwabafana, yabo nje fethu ufana uhamba ngathini? Khuluma ntwana, Ufana uhamba ngepolo fethu i-red flag because unani nezifo eziningi. It's a harsh world. Uyayizwa lonto leyo. Sokushana le. No fana le. Anything. Okay. Between ePalitso noma eMhlango kesaphi? Umhlanga baba. Yeah, eMhlanga ziyabuya ke. Reason for ukhetha eMhlanga. Mhlanga fethu fethu kuningi ngempela kodwa fethu yabo kabhuka laphana shama bhadu hamba sohlangana khona yonke leyo nto lesa groove hey kahle bo hey kuba mnandi lana so ukethana ukuya kwi-event noma ishisa nyama khetha ukuya kwi-event uyayizwa lonto leyo mina ngihlukane ke notshwala mntaka Ukuvuma wayazi ukuthi uzala into enje Okay, yiphi into ongangitshela yona eyenziwa amantombazana abafana bangayazi? Abangayi. Get ready. Yabo nje fethu one ekwenziwe intombazane ngathini wena mfana yabo ungatshela ukuthi wena wenza intombazane isilima kanti iyona yenza wena isilima uyayizwa lonto leyo wena usukuthi umayiseka nje uyayizwa lonto leyo Okay yini yenza intombazane ikhethe kumfana? Ama actions akho. Yeah, ama actions Indlela owenza ngayo. Yabo uzongithanda ngeqiniso ngizokuthanda. Ungangenzi. Okay yini yenza ufaka uthathe attention yakho ndoni? Enze sathule attention yami. Kuzathola attention yakho kumele enze njani? Kumele enze manje njani? mina kazi ngizathukiwe ngethe Hayi kanti uyahamba Correct. Hayi yabo manje ngishaya ngembuzo ngedwa. Musungishaya ngembuzo ngedwa. Hayibo ngizophendula ngithini mangishaya ngembuzo ngedwa. Hawu phela you're the one usundoni wengane lo ndeni wabantu mfethu. Yabona Sokubheka indoni yamanzi. Denyamanzi correct. Hayi uthini ke? Okay siye lo mbuzo tibuzona between okay lezi zinto eziwu3 million zayodwa between 500 million uma wakho uNkulunkulu ngamanaza yiphi? Yo. Wasala come close. Baba umbuzo kanjani lo mfethu? Ayingeke angishonisa kusibu. Indumandumane encane. Indumandumane encane. Okay now lo mbuzo yahluleka kundoni yamanzi. uthini ngibuza Between lezi zinto eziwu3 million zayodwa between 500 million uma wakho uNkulunkulu ngamanaza yiphi? ngamayinaza uNkulunkulu mntakama. Kanjani manje? Kanjani? Reason for kumanaza uNkulunkulu. Reason for umanaza uNkulunkulu. Yabo inkinga phela fethu yabo. Umama nginika malini? Uyakhetha into eyodwa. Umama noNkulunkulu. 500 million umanaza God. 500 million uNkulunkulu uma wakho. Mina bengitshela ukuthi fethu uyabo ngitshela ukuthi mhlawumbe uma nginezimali kodwa asikho ke lapho ngimayinazo 500 million
Okay. Oh, my between Savannah and Heineken, phuza kuphi? Savannah. Reason for the Savannah? Savannah mfethu ngathini? Kamnandi mfethu. Heineken iyababa phela. Heineken eyithu. Inalo Dakiwe. shukela loyo futhi. Bese ngisidawe. Okay. Between ufana omude nomfishane ukhetha muphi? Umfishane. Umfishane. Ngathi both. Why both? Umfishane. Okay. Between ufana ophuzayo nosontayo ukhetha muphi? Osontayo. Ophuzayo. Osontayo. Why wena osontayo? Osontayo unesikole esisho. Ophuzayo. Ngiyadaka nawe uyadaka. Okay, si promote ke mfethu ukubani Facebook kanjani ukuthola kanjani abantu Okay guys, ku Facebook bakubiza uAphe Festival, icela ingifollow laphana kaphuthuma ngempela plus. Ngishoda ngani nje bafethu yazi ama followers enamancane. Kube into right. Aningenzele bafethu into right ningishade nama likes lapho. Correct. Wena? Ubani? Bafethu wena. Mina bese ngiyindoni yamanzi. On socials lapho kuthola khona. Ngiyatholakala Facebook ningifollow undoni yonke indawo nje ngivuna khona. Sahlupheka manje sayidalela kodwa bafuna ukusimoshela